Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amanqamba kuzokwenzeka kuyithonga ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uSanele uzobe siyaphoqeleka ukuthi ahlanganise imali engango-5 million ehlanganisela umndeni wakoNtanzi ukuze phela weqe uye ezweni laseMozambique. Siyakhumbula-ke guys ukuthi kuleli viki uNtanzi uye wathumba uMbali, watshela uSanele ukuthi akakhulume nabantu basebhenki beqaqe imali yakhe njengoba ama-akhawunti akhe afriziwe nje. Kodwa-ke uhlulekile ukukhonvinsa abantu-ke basebhenki uSanele ukuthi baqaqe iy'mali zikaNtanzi, osekumphoqa-ke manje ukuthi ayihlanganisele yena le mali engango-5 million ukuze phela uMbali amthole esaphila. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uSanele uzobe selokhu ekhombe njalo iphoyisa leli lamthembisa ukuthi sophinde ahlangabezane noNtanzi empilweni yakhe, uqedile ngoNtanzi. Kodwa nakho namhlanje basenkingeni efanayo, uNtanzi uthathe unkosikazi wakhe wamthumba. Kuzothi kusanjalo-ke guys, ebese-ke kufika i-phone call ezobe simnikeza inhlansi ethemba uSanele ukuthi kungase kwenzeka amthole uMbali esaphila. Kuveziwe guys ukuthi sengathi kuzoba khona uNembeza otshalekayo enhliziyweni kaPhinda, akhumbule ukuthi noma thiwa uNtanzi umenzise izinto ezimbi kodwa usawumuntu, uNembeza usaphila ngaphakathi kuyena. Ebese efikelwa ukuthi ngabe kumele yini amsize uMbali ameqise laphaya la oNtanzi amthumbe khona. Siyakhumbula-ke guys ukuthi uMbali uke waphahluka kuPhinda wamtshela ukuthi ukhulelwe. Lokho-ke guys kumane kwavuselela-ke uNembeza kuPhinda. Manje uPhinda usezosiza-ke uMbali ukuthi ayiqe laphaya athunjwe khona, kodwa kuza ne-prize-ke for uPhinda ngoba lokho kusho ukuthi uzobhithreya phela oNtanzi, abantu abathembisa ngomphefumulo wakhe ukuthi mengase nje ebajikele bemnqume noma ikhanda benze noma yini ngayo. Shuthi-ke guys kuzobe sekukuyena ukuthi uyavuma yini ukumeqisa uMbali, kodwa azi ukuthi noNtanzi bazobe sebeyamnquma ephila. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uZama uzobe sezwa i-weight like isisindo sokufa sengathi siyamlandela, okuchaza kona guys ukuthi ngampela uPhinda uzohlenxa endleleni yabo ngoba phela vele labaya bebemi ngoPhinda. uPhinda umgogodla wabo, yikona nje ukuthi abafuna ukuvuma. Bona nje into abayaziyo umlomo, bakhuluma kakhulu. uPhinda kandile ngomlomo wande ngezenzo, okusho khona ukuthi mase kuhlenxe uPhinda izinto ezizomoshakala empilweni zabo. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uNtanzi, uPablo, umsangula phela uzobe-ke guys seyakhothama. Chaza kona-ke guys ukuthi sonke lesi sikhathi siloke esikhalile ukuthi hawu uNtanzi uhlulwa nini, hawu uNtanzi uwanini kanti vele yindaba uNtanzi loke wina, hhayi cha ngeke, hhayi ngeke, hhayi lokho guys-ke sekufike ekugcineni. uNtanzi-ke kuvezwe ukuthi uzobe siyakhothama-ke seligoba uphondo. Impela uSanele benoBanele bazobe-ke sebeyahlangana ndawonye, bebe moya munye, bebe nyamanye, bekwazi ukuthi bamnqobe uNtanzi, bewumoya owodwa nenyama eyodwa. Bese-ke okunye okuveziwe ukuthi kuzobe sekuba khona umphefumulo omusha ofikayo laphaya emagcekeni akoMagwaza, okusho kona-ke guys ukuthi-ke ingane kaMbali-ke izobe siyaziwe ukuthi-ke iyeza isendleleni. Ebese-ke kwenza umndani wakoDladla nomndeni wakoMagwaza uhlangane ube yimbumba. Guys, iphela lana-ke i-season 1 ye-Ithonga, bese kushiwo ukuthi u-season 2 ngeke ube khona. Hhayi kona-ke bayidlalile indima yabo. Sithembe-ke ukuthi-ke nenye idrama-ke entsha ezofika izophinda nayo futhi-ke isikhiphe to the edge of our seats njengethonga-ke guys, siphinde siwathokozele futhi namazwibela aza nayo. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikommente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amanqamba kuzokwenzeka